Ngaba nenkinga ngiba ne-stress emva kokuthi ngihlukane nomuntu wami engangikade ngihlala naye, wagcina ehamba engishiya ingane isencane ingakwazi kwakuhamba ikhasa. Abe nolaka impela umuntu ukhuluma naye aphendula kubhekisele. Ungasi not a good drug. Nami nje angisalifuni but ngisafosekile ukuthi ngilibheme. Into enjengalena ibiza u-40 rand, kudependa iy'ndawo, sometimes kwezinye iy'ndawo o-50 obani bani o-70 kanjalo. Nginibingelele nonke babukeli beKwaDukuza TV. Ngiwuphumlani wakamhlongo ey'ntabeni zaKwaDukuza eThembeni kwi-Ward 11. Size ngodaba likamfowethu la esazongena kuyena ngaphakathi endlini ke sikhulume naye osenkingeni noma engxakini yezidakamizwa ngolasemzini amafushane ama-drugs. So wesingene nje ngaphakathi ke siza udaba lakhe kuyena ukuthi luthini. Siyabonga ababukeli. Sicela ke bafowethu ningakhohlwa ukusubscribe ku channel yethu. Uma ubuka nje ucofe lapha ya ku like, ucofe ku subscribe khona nathi sizokwazi ukuthi sikhuphuke siye phambili siqhubeke kakhulu nomsebenzi ngoba siyafisa ukuthi sihambe yonke indawo ababukeli bethu. Siyabonga. Bengicela ke sithi ungena ngaphakathi ke sikhulume nomfowethu ke sizibonele ke yena ukuthi inkinga qoqo. Babukeli sesingaphakathi ke nomfowethu sicela nje ukubingelela. Sawubona mfowethu. Sanibona ninjani? Siyaphila ninjani bafo? Siyaphila South Africa yonke, ngiyanibingelela. Igama lami uSiyanda, ngihlala endaweni yaseThembeni ku-Ward 11, idolobha lami iStenga. Ngibe nenkinga la kusho ukuthi ngitshele umama wami wathi uke wabuka kwi-channel abafethu abangakwazi ukuthi banginike usizo since kade ngangimtshela ukuthi ngiyalidinga usizo ngoba ngibe addicted kwidakamizwa. So ngaqala isidakamizwa eswrong ekuthiwa iwunga. So manje kunzima ukuthi ngikhwithe kusona. So ngidinga ababukeli maybe abanalo usizo, maybe bengangisiza ngikwazi ukuthi ngikhwithe kulento ngoba isirule impilo yami. Sibonga kakhulu ke mfowethu. Okungijabulisa nje kakhulu balaleli, umfowethu njengoba echaza ukuthi wezwa ngomama wakhe kuyena osibonile kuma channel ethu, wayesembikela udaba. Into engijabulisa kakhulu ukuthi umfowethu akwazi ukulamukela udaba kumama njengoba since nathi sibiza umzali wakhe ekuyena sazogcina sikhulumile naye. Engicela ukubuza mfowethu, uzuzu uqale kwasukelaphi, kwenza kanjani ngoba awumananga nje waqhamuka nje usukulesimo kusona? Ungaba nenkinga, ngiba ne-stress emva kokuthi ngihlukane nomuntu wami engangikade ngihlala naye, wagcina ehamba engishiya ingane isencane ingakwazi kwakuhamba ikhasa. So kwaba umzali wami, umama wami, wazama ukuthi ayikhwilise. So ngaleso sikhathi ngangisaweak nasemqondweni, ngasondeza umngane o-wrong owayisebenzisa lento. Usolo mfethu usewadlula emhlabeni. So ngangitshela ukuthi mhlambe kuzoba right uma ngabe ngizama ukuthi ngithibe ngalento. So after ngiqalile ngaba nenkinga ukuthi manje siyaqala ukuthi ngena kumina, sengifanele ukuthi sekuyinto esengidriver. So isikhathi esiningi mangabe kufanele ngihambe ngiyemsebenzini, sekufanele manje ngiqale ngithole lento. So ngaba nenkinga ke emsebenzini ukuthi manje njalo every day ngifuna imali, njalo ngiboleka imali, yabo. Since there kwaba khona inkinga ukuthi manje ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi because ngeke ngikwazi ukuthi ngithole imali each and every day before I start work. Imuphi unyaka lo okuyiwona enahlukana ngawo uma wengane uzuqala ama-drugs kuze kube manje? Mangicabanga ngithi kwaku-2014 sihlukana noma wengane engishiya nengane yakhulisa umama wami. Ngicabanga ukuthi kwaku-2014, ngiyacabanga ukuthi manje kuyela ku-11 years manje. Since from 2014 waqala ama-drugs until now? Yes, until now. So that's why I need help to everybody who've got help. Maybe you must help me
because now I'm tired to be a slave, to be a hunger slave. So I won't want this Berkeley alone. I need your support. Please, if you got support, please give me support. I need support. I want to quit to the substances because I start that thing. I thought I'm clever, but now I know that I see that I was foolish. Ngicabanga ukuthi niyasizwa lesi ngiseqhamuka kule nsizwa ngoba into engijabulisa kakhulu kulezi insizwa engathi ziyile nasedeskini mfowethu ke ngibuze nje ukuthi mhlambe esikoleni ngoba ngathi uyile kancane ufundile mhlambe wahamba wagcina phi ebangeni lesikole ngile esikoleni impela nje ngize ngabhajwa khona lapha na ko matric wow yes but ngangakwazi ukuthi ngithole isupport ukuthi ngiqhubekele phambili but ngangiumuntu onefiso eziningi so uqala kwami leli drug washintsha zonke izinto because you can't manage unga. If you think you can manage unga, you foolish yourself. Into eyaze yaphelisa itoho noma eyaze yakisa itoho kwenzakalani kwaba yini isiphi isizathu sakuyekisa umsebenzi izathu sangiyekisa umsebenzi ukuthi ngase sengifana nento ukuthi manje sengisebenzela idrug because now ayisekho into engibuyisa akusekho isinkwe ngisibeke etafuleni ekhaya nginengane encane la edinga amanabukeni edinga yonke into edinga ukudla yabo angisakwazi ukuthi ngibeke isinkwe etafuleni njengabo bonke abazali abaphuma beyosebenza so what decide ukuthi uyeke itoho I decide ukuthi ngivele ngiyeke because now ngase nginenkinga ngoba lento yayisingene ngaphakathi kumina isingidriver umqondo wami so ngase ngasakwazi ukuthi ngaye etohweni ngoqala itoho without ukuthi ngithole lento and futhi akukho kubi esingakhuluma ngenkampani ngicabanga ukuthi igama lenkampani angiyiboni inkinga ukuthi mhlawumbe usebenza kubani ubasi wakho bekuubani naye ngoba le channel ihamba yonke indawo babukele nje besibona nje yonke indawo sihamba umhlaba wonke naye ubasi wakho ngineshow ukuthi uzofika kuyena akubone inkampani kwakuyiphi igama lika basi kwakuubani since lingazange ngixabane naye wahamba nokuthi mhlawumbe nje iposition yakho yakhe nje iposition yakho emsebenzini kwakuyiphi usebenza khona nje ubudlelwano bakhe ubakho naye ubasi bakhe usichazele nje kamafushane mfowethu cha ngangisebenza kwinkampani eyakuthiwa iGreen Pastures iyayidila kakhulu ne-landscaping and garden service so ngisebenze lapha iminyaka ecela ku9 years so ngase ngiyeka ke emva kuba sengene kule nkinga le so umlungu owaye ubasi wami kwakuDeron Taylor ebambisane noMike Rich so baba nenkinga ke ukuthi manje abasakwazi ukuthi beqhubeke nani necompany so we start to open his company my company nomunye umfethu kwakuthiwa uSparks usewadlula emhlabeni yes so sayiqala lenkampani sobabili sisebenza ngaphansi kwegama lo basi wethu okuyena waqala inkampani okay kancane nje mfutho ke singiqondise ungizuse kahle la uthi wawungaphansi kwenkampani yomlungu bebabili yaphela inkampani nina nasenivusa inkampani yenu nalomfutho sowadlula emhlabeni ngaphansi kwegama lomlungu wow that was very brilliant my brother awuqhubeke nje lapho mfutho ngiyacela so kusho ukuthi sema siqhubeka ke sibamba lenkampani siqala yasebenza futhi yaba nedumela yathola ama client ngoba besi base kwiCaledon Estate so sasebenza ke nakho nami sengena kulezi dakamizwa ke I just quit ngamshiya lo mfethu ke waqhubeka nayo icompany until ukuthi azashone so ukushona kwakhe kwaba umuntu wesifazane kade ethandana naye uyena ostill oqhubeka necompany until now still isasebenza eCaledon Estate mfo siyanda since uthe waphela umsebenzi 2014 njengamanje sikunyaka u2025 yonke leminyaka from 2014 until now uma wengane wakushiya nengane awusebenzi ngicabanga futhi ukuthi lokwayini ubhema zonke insuku mangaphosisi uyithola phi imali ingane uyakwazi ukuyondla yiphi indlela nje ophila ngayo indlela ophila ngayo nje impilo njengamanje mfowethu angeke ngize ngiqamba manga ngithi mhlambe ngithi khona engikwenzele ingane
akukho bafe ngikwenzela ingane. Because if you start smoking unga, you just thinking about unga each and every day. Every money you've got, you just thinking that you must buy unga. Even ukuthi udle swini, you don't care about that. If you get unga, that's all you can. But ngenhlanhla ke umzali wami ukhona usaphila, worried enginawo ngaphakathi ukuthi uma wami emdala. Njoba ngumuntu osena 40 uya ku 47 years manje. Uma ucabanga ke umzali wami ngabe uneminyaka emingaka. Umama njoba emdala nje uyena imali yokuphilisa ingane noma yokuphilisa nje umndeni uyithathaphi khona bala baba khona amatoho noma uthiphazisa ngayo imali yegrant yabo akukho okunye ukungenayo mhlawumbe ukuqhamuka eceleni njengoba ingane ihlala nomama ingane siyazi kunemali yeingane ephuma ekuthiwa iqolo iyona ingane inayo kodwa leyo mali leyo yeah ngicabanga ukuthi inayo noma ngingakaze ngigxile kulezo zinto kodwa ngicabanga ukuthi inayo yabo noma ingekho enough ukuthi ingenza zonke izidingo zengane ingane iyangidinga nami ukuthi ngizama ukuyikhulisa and ngibe sibonelo futhi nakuyona. Okay ngibuza nje mfowethu umbuzo wami kwaqhamuka ukuthi njengoba ungasebenzi ingane uthi awuyondli ngoba awukwazi ubeka so lokwayi uyimalini njengoba ubhema nje ubhema kangaka ngosuku uyithathaphi imali yokuthenga uyimalini hey nje ngiyashawa amahloni ukuthi ngikutshele mfowethu kahle logwayi u40 rand u40 rand uyimali yesinkwa noshukela kodwa ke ngicabanga ukuthi the best way ukuthi I must buy that hunga because I've got pain inside if I didn't get hunga 40 rand ihunga e1 mase uyibhema kangaka mhlawumbe ngosuku mfowethu kuze nje ngikhuluma nje iqiniso angikwazi ukuthi ngithi ngiyanela ngayo awungeke uzunele uma ubheme unga ungabheme unga until ukuthi imali yakhe iziphele baningi abantu abade benezimali beshiwa abazali balo bonezimali benama million kodwa manje bahlala ngaphansi kwama bridge because iwonga muko wayiqala awukwazi ukuthi ungaqala ukuthi uzothola into enganani but nje roughly ngikhulume nje maybe mhlambe 200 kuyale I'll be better mangabe ngithole wona so uchaza ukuthi imali oyitholayo leyo ngosuku usukuyithola kanjani makuthi uyayithola ngiyaye ngiphande mfowethu ngicabanga ukuthi even i-community engihlala kuyona iyazi ukuthi ngiyumuntu obheka igrab I'm just a useless because now even neingane zimayibona mina it's just they see that toy yabo ngempilo engayichoose ukuthi ngikhethe but angangitshelanga ukuthi ekugcineni kuzoba ngalendlela okuyiyona manje ngangitshela ukuthi I will manage this thing but now I saw that you can't manage unga you can't manage unga because once you start smoking unga you're gonna be a slave for unga njengoba uthi ucosha igrabber nezingane sezibusa kwethoys emphakathini kule mali okuyithole njengoba usho ukuthi uyakwazi ukubhema nje ekufike ko2 kobani awukwazi ngisho ukuhlephula noma ngabe u20 nje ke list ke unikeza noma umama nithengele ingane isinkwa nje akukho kufikayo kuwena emzweni njengoba ngicabanga ukuthi njengoba ukhuluma kahle kanje nababukeli bayeza ukuthi ukukhuluma insizwa ephilayo ecabangayo ejulile and eyile nasesikoleni yahlala phambi kwathisha yamuka uthisha kodwa njengamanje igcina ingakwazi ukuprovide umndeni ngoba umzali mayizala ingane usuke elindele ukuthi kube yona emsizayo ngelinye ilanga uchaza ukuthi nje mfutho awukwazi nokuthi uthi nje hlephu u20 uyise kumama ndoda ngingakhuluma nje iqiniso ndoda lokho angikwenzi because if ngicabanga ukuthi ngithenga isinkwa ke ngibona ukuthi sithi sengihlephula yona imali yokuthi ngithenge iwonga into engicabanga nje bafo mangabe kusile ngicabanga iwonga emqondweni wami from 2014 ngicabanga iwonga kuphela angicabanga enye into angicabanga uprogressa njengomuntu ophilayo
wonke umuntu ophilayo. Yes, khona into nje mfowethu ekuthiwa mawungakabhemi ikakhulukazi ekseni iyakinenze abathi yini i-arosta. Yes. Mhlawumbe mangase uchazele nje ababukeli bethu ukuthi i-arosta nosacabanga ukuthi haya mbobhema lento. I-arosta into enjani? Into engokwazi ukuthi uyimele ukuthi uphile ikhona. Into kanjani usichazele njengababukeli? Yeah, what I will say, if somebody who's gonna start smoking unga everywhere, unga is not a good drug at all. If you are clever guy doesn't smoke unga. Yes. Once you start smoke unga, you're not a clever one. I don't know what I will call you, but you are not clever. Yes. Mfowethu ke bengicela nje ukungichazele ke ngaleli ke manje lale arost ukuthi yenzani into ekanjani. Arosta is something that is happening inside your body. Sometimes you've got pain, swelling, cramps, stomach cramps, emadolweni, you're losing power. Lapho uyaqhaqhazela, yabo iyenza ngendlela ezihlukene kuthina esisebenzisayo lento. Kodwa nje into ongeke uzokwazi ukuyibekezela ngoba if umfowethu mangathi ngalesi sikhathi ngibanjwe uArosta ngikuboleka umzimba wami ngithi mhlambe ubuyise after 10 minutes. Bra umfowethu ngicabanga ukuthi isho neminute likhulu ungawubuyisa ngokusheshsha ngalento ozobuyizwa ekufanele uyizwe before fanele ulithole le drug noma ngabe liyanetha bra wami liyaduma fanele uphume uyothola imali. Abantu babe behleli ngaphakathi endlini Njengoba uthi liyaduma liyanetha liyana liyaphazima kumele ubhemile ngoba mawungabhemile uyagula. Ngiyazi ukuthi igrabha ngeke uyihleze izikhona ngeke uyithole noma ikuphi. Akaze kwenzeke mhlawumbe uyithole usujomba uthanga noma usungena emzini womuntu usuthatha into oyazi ukuthi akufanele ngabe uyayithatha. So esimene sinjengaleso mfowethu ungasusicacisele nje ukuthi kuba kanjani. Mfowethu nginganichazela nje ukuthi ungaqamba amanga. Most mfowethu into yomuntu mfowethu noma ngabe ukhethe ulrastile mfowethu if lingaphakathi egcekeni lakhe olwakhe luyigugu kuyena. So uma ngabe uzolithatha wena uvele already usubreak ilo ngoba if mhlambe engakuthola kuzoba khona inkinga vele. So esimene esinjengaleso ngicabanga ukuthi kunabantu abangasangithandi abangasangikhonzile. True ngalento le ukuthi ngihambe ngibheka igrabha ngene emagcekeni abo. But nje roughly ukuthi ngisuke nginami ngifoswa iyo lento esuke ingifosa ekuthiwa uArosta. Akukho la kube khona uyithole nawe usuhubheka noma usuthinteka nje kabuhlungana abantu sebethi ukumasaja kancane. Akwazi ungenzeki lokho cause manje ngeke uhleze uyithola igrabha njalo uyithola emgodini. Kuyenzeka several times ukwenzeka lokho ngoba ngisho nje ngithi kunabantu mhlambe manje abangangifuna ukungibingelela through ukuthi mhlambe bazi ukuthi vele ngathatha igrabha sabo. Akukwazi ungenzeki lokho ngeke ungaxabani nomphakathi if uphila lempilo. Okay, ngiyabonga kakhulu mfowethu. Kushuthi ke nami ngicela ukufakaza ababukeli bethu into eyenzakalayo baningi abathi mabebhema iwunga befisa ukuyiyeka bethi besacabanga ukuyiyeka begcina bengasafikanga ekuyiyekeni ngenxa yokuthi bagcine belule isandla eindaweni ezirong. Abanye abantu basebenzisa imithi yesintu, abanye abantu basebenzisa isandla balule nje isandla bathi ukumasaja mhlawumbe bekumasaje kuze kweqe kuze kuphume imphefumulo. So siyacela babukeli bethu nabanye abasacabangayo mude lomkhakha kune-arosta, kunokufa, kunokuba yiphara, kunokuba uzondwa umphakathi wonke ugcina ungabi nazo indawo ehambayo ngoba kwesinye isikhathi khona baze befele ngisho ukuthi kubonakale iphara kanti kade kubanjwe umkhuzi umuntu kube yilona elihamba phambili. So bafowethu whoever noma ngabe ubani indle emnyama nje kakhulu bafowethu ngoba siyazi ukuthi ibhekene nathi lento kakhulu angayicabanga. Umfowethu nimzwile ukhulumile
and mhlambe kukhona okunye ahazokukhuluma kodwa ngicabanga ukuthi wageqile amagula kodwa kukhona mhlambe ahazosibonisa ngakho esitshala nje omunye okhona ekhaya osacabangayo nosangenayo nosalingayo nosayifisayo ukuthi ayitest iwunga. Siyabonga nje kakhulu babukeli, sisazobiza nomama wakhe umfowethu. Mfowethu mangase mhlambe ngibuza nje ukuthi le wunga nje obibiza kangaka into engakanani ukusibonisa nje nababukeli mawukuthi ikhona mawukuthi mhlambe ungasichazela noma ukuthi unayo ukusibonisa nje mfowethu ukhululeke angiboni ukuthi khona uzosiphazamisa siyafisa nje ukuthi sibone nababukeli bethu ukuthi into engakanani le damage isizwe kangaka nebiza imali engaka ayikho onayo mfowethu lapho ukuze sikwazi sibone. Cha ngenhlanhla ikhona iEMS khona ayisekho phakathi sekuyiEMS ngicabanga ukuthi into enjengale roughly nje khona vele akusekho lutho phakathi but iEMS isuke iphakathi la uyayivula njoba kade yebo cha kodwa angisho ukuthi ngikhombisa omunye mhlambe uzofisa ukuthi ayizame. Yebo bafethu stay away from unga is not a good drug. Nami nje angisalifuni but ngisafosekile ukuthi ngilibheme. Into enjengalena ibiza u40 rand kudependa indawo, sometimes kwezinye indawo o50 obani bano 70 kanjalo. Okay. Njengoba bengithembisile ukuthi sizoba nomama wakhe uSiyanda. Sanibona mawami. Yebo. Ninjani ma? Siyaphila. Hayi siyaphila ma. Bengicela nje ke mawami ukuyichaze phambi kwababukeli bethu njengoba uMakaSiyanda ukuthi uma ubani wakabani mase sibuza nje imibuzo nje embala mawami. Mina nguMakaSiyanda ngoNokuthola Dube. Hlala la eThembeni. Uzizwa kanjani esimeni uSiyanda akusona indlela izinto ezenzeka ngayo? Ngizizwa ngibhlungu kakhulu njengoba esengene kule nto asayiyona ngoba yonke into ibheke mina, ukudla kubheke mina, ingane unomntwana, lo mntwana ufundiswa yimina, undliwa yimina, uthengelwa yimina izinto zokugqoka, yonke into nje ekhona ibheke mina, yena akasakwazi ukwenza lutho. Useqele kakhulu kulezi dakamizwa edlala. Ngiyabonga mawami. So usho ukuthi niphiliswa nje ile mali oyishoyo yakho yempesheni nawe naye nengane yakhe? Yebo kunjalo, siphiliswa yona imali yempesheni nengane naye. Kwabhlungu ukuzwa lokho mawami ngoba ngiyambona na useyinsizwa esengakwazi ukusukuma izimele ikwazi ukusebenza ngoba nje umzali mayizala ingane usuke nesifiso sokuthi imsize ngelinye ilanga. So nje mawami mhlambe ungakwazi ukuthi nje uthi nje qaphu ngamafishane uveze indlela ozizwa ngayo nangendlela ofisa ukuthi aphile ngayo umbone eyiyona nangila phambi kwakhe uSiyanda uyasizwa njengoba sikhuluma nje mhlambe express ama feelings wakho indlela ozizwa ngayo ngendlela isimo asiphilayo sempilo mawami. Ngiyafisa ukuthi abuyele esimeni sakhe sakudala, akwazi ukuthi angisize entweni eziningi ezibhekene nekhaya ngoba lesimo seyisona nama ngisithandi nomphakathi uyabuka nasekhaya izinto ayisahambi kahle ngenxa yalezi dakamizwa edlala. Yebo mama. Ngingajabula mangase ngithola usizo lokuthi abuyele esimeni ayisona owayesona kuqala ngoba ngakwazi ukungilekelela ezintweni eziningi nengane ibheke mina iyafunda. Okay mawami, ngicela ukubuza nje kuleli side ke manje lokuphilisana egcekeni umntwana onjani nanokuthi njeba ephila lempilo ayiphilayo amacala awekho yini awuthuso esekungenile egcekeni? Amacala akhona ayangena phela ngoba uyayathatha nezinto ongafanele ayithathe ahambe uyidayisa enze ukuthola lento ayifunayo. Amacala ake mefika afikela kumina. Nami ngumuntu ongaphathekile kahle ongaphilile. Yebo. Manje izinto njengalezo ziyangicindezela kanti unengane efundayo, lengane iyabuka ukuthi baba unjani manje
yonke into yenziwa yimina yengane. Yebo. Mina ngiyazi ukuthi iya esikoleni izodlani, iphathani, igqokani, konke lokho kubheke mina. Ngingajabula uma ngithola usizo lokuthi ayeke lento ayidlayo abuyele esimeni sakhe. Ayisona kuqaleni. Hayi ngiyabonga kakhulu mawami. Kodwa ke esayidini ke nje lenhlonipho ke manje. Ukubeke nje inhlonipheni kuwena njengomzali ukuphatha kanjani ke sishiye kwamacala ngoba impilo ayiphilayo vele amacala wadonsa ele kude. Impilo akuphilisa yona wena ekhaya khona ukuthi umuntu afika kade ubeka amabhodo uthi uyabona amabhodo awu how disibani bani kade ngiphekile akusekho inhlonipho mhlawumbe akuphendule nakabi inhlonipho injani kuyena mawukhuluma naye mhlawumbe umyala mayephendula kuwena uphendula ngendlela ekanjani umuntu onjani nje kuphilisaneni kwesimo. Hayi umuntu oyabe nolaka impela umuntu ukhuluma naye phendula kubhekisele uma ukhuluma naye uthi amkhuza ukuthi lento oyenzayo uyayibona ukuthi ayilungile uzofika ephi nayo aphendule kamphendula abhlungu. Ngaphambi kokuba angene kuwona ama drugs ubudlelwane bakho nobudlelwane bomndeni nane mhlambe nje isupport abekunikeza wena ngaphambi kokuthi angene ema drugsini bekukanjani nje lapho mama? Hayi support impela ngingasho nje ukuthi hayi bewumntwana obephila impilo ekahle beyazi ingane yakhe ukuthi fanele ayithengele bazi ukuthi meholile fanele athenge nani okushodayo endlini bephila impilo ekahle engifisayo ngakho ngifisa ukuthi engathi ngingathola usizo lokuthi abuyele kule nto ayi ngoba impela nami angiphathekile kahle. Ngingasho ukuthi ngicekela la ekhaya likhulu bakhona abanye kodwa yena uyedwa kumina bakhona abanye abakhona ecekeni. Kushuthi uyedwa kuwena naye wasubaphendwa waba nomzukulu oyedwa futhi. Yebo kunjalo ngasho ngibanga nomzukulu oyedwa. Mama wami ngiyabonga nje kakhulu ukusihlonipha kwakho nanokuthi usamukele size ekhaya sizokhuluma nawe. Ngiyabonga nje kakhulu bengicela nje nawe udlulise amazwi okubonga noma uyale nangu uSiyanda sikhona umtshele nje ukuthi mfana wami yini engifisayo. Ngiyabonga nje mama. Ngingabonga ukuthi njengoba nifikile nazokwazi ukuthi ningisimamise kulesi simo engikusona. Siyanda ngiyacela ukuthi ukwazi ukuthi ubuyele esimeni sakho nami insuku zami sezincane. Lengane mangabe emhlabeni iyosala nobani iyogada ubani ngoba uyasazi isimo sala igcikeni sinjani. Cela ukuthi ubuyiboyise ube umntwana owuyena eqaleni. Ngiyabonga. Babukeli bethu abathandekayo sicela ngakhohlwa kanjalo ukusubscribe ku channel yethu ukuze siqhubeke njalo sibuke siphinde sibone ukuthi niqhubeke nisibukele njalo. Besizocela nje ukuthi ababukeli bethu abafisa ukulula isandla noma abanendlela yokusiza umfowethu ngoba sekucacile ukuthi uyafisa ukuphuma kulento kodwa fanele kube nendlela azophuma ngayo kuyona lento yenkinga yama drugs ngoba siyazi ababukeli bethu banozwelo and banothando bayasilula isandla ngaso sonke isikhathi bamtakule kulo inkinga ayo kuyona njengoba eshila umama ukuthi umfowethu lo uyena yedwa kuyena wazoba nomzukulu oyedwa and umama akaphilile mayehamba uyoba yini umzukulu ngoba nengane isencane njengoba kade esho umfowethu nje isencane. Bengizocela nje umama athi ukubiza inamba yakhe esizomthola kuyona ngoba ingcukacha zonke sizobeka ingcukacha zika mama wakhe umfowethu uSiyanda ukuze nabafisa nje ukulandela ngempilo yakhe ukuthi umuntu onjani unjani njengamanje. Sicela nje ukuthi umama wami asibizele inamba mama wami. Simone. Okay, Simone mama wami siyabonga. 065 621 91 99. Yeah. Siyabonga salukwazi siyabonga ntombi endala ekhalazweni zayo nje umama ubekele konke akhala ngakho uyizwele nawe. Mfowethu lokho kade kubeka umama kuyiqiniso into engeke soze sayibalekela iqiniso leleshoyo. Ngiphatheka kabi uma ngabe umuntu uphila ufanele uwazi into wrong nento right. So lento ekhulunywa umama iqiniso ngicabanga ukuthi ngimhethe kakhulu empilweni. So ngiyalifisa futhi ithuba lokuthi ngibuyise impilo yami back
ngithi ngibe ulo waseyanda ekade nguyena before, ngibe responsible kumndeni wami, ngibe umuntu futhi ohloniphekile njengoba kade ngihloniphekile kumndeni wami. Angisho phela mhlambe ngihlonipheke njenge-president, lokho okuncane nje ukuhlonipheka ukuthi ngumuntu ngiyaphila. But manje njengoba ngiphila lempilo angisekho responsible kumndeni wami. Angisahloniphekile ngisho nakubani ngisho nomunye umuntu oseceleni, ngingabaleki umndeni wami, sengibala nawo wonke umuntu ongiphila naye, ngoba ngeke uphile wedwa emhlabeni, uyabadinga abanye abantu. So ngiyayidinga i-support. All I need ukuthi abantu banendlela ukuthi bangalula isandla bengisize. Ngiyacabanga ukuthi bangakujabulela kakhulu lokho, hayi ukuthi ngoba nakho ngijabulisa umama wami kuphela, lokho kusuka nangaphakathi kumina enhlizweni yakho, lokho deep inside my heart. Angeke ngithi ngumuntu uma ngabe ngibona ukuthi ngisweni ngibe ngiqhubeka ngibe ngiyakhona ngibe ngibona ukuthi ngiyophoseka. So kuningi nje sekwenzekile empilweni yami engikujebelayo ukuthi ngisaphila, but ngifisa ukuthi ngithole usizo before ngize ngiphume mhlambe nangebhokisi kule mpilo engiphilayo, ngoba baningi abafethu esiqale nabo le ndima, abaningi abasekho emhlabeni, bahamba ngaso isandla sabantu, ngoba once waba yiphara you always a suspect. If your neighbor lost something, you are the first suspect. Uzocabanga kuwena ukuthi maybe usiyanda ontshontshe lento yakho, but sometimes uthothi akuwena as all, mhlawumbe omunye umuntu oyiqhamukela kwezinye indawo wenze lonto, but kodwa uzokucabangela kuwena. Sometimes uze ucishe uluze impilo yakho ngakho lokho uthothi into awuyazi ngampela. So engikufisa ukuthi ke ngicela ukuthi onesizo bandla angisize, ngidinga kahle i-rehab engibona i-best way empilweni yami, engakwazi ukuthi ingibuyise back to normally, ngibe umuntu okade nguyena before, cause now I'm not a human being. I'm a human being because I'm just breathing. Cause now what I'm thinking about is just that Wunga only in my life. I doesn't care what's happening in some things happen. They're going to vote. I don't know. I don't care. If I get that Wunga, that's enough for me. But that is not a real life. Ngizothanda ukuthi ngixwayise nabanye abafethu abacabanga ukuthi bengene kule ndima. Akuyona indima e-right le bafethu. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu ohlakaniphile angeke asaqale iwunga if ubona abanye abantu abakuyona beyilesimo abakusona. Asikho esimeni esi-right uma ngabe ngikulesimo engikusona. Umuntu ongaziyo before uyabona, omunye uzacishe aphambane nami emgwaqeni engasangiboni ngendlela esengiyona. Azabuza umuntu uthi awuyena usibanibani, yabo. Azakhala umuntu uthi hey mfowethu usuwangena kule nkinga la. That is the big problem. So I can't win this battle alone. So I need your help. Maybe God gave you powers just to help me. So I really need your help, because now I need my family. So I need my son. I need my son more than I need myself. Because if I'm still living this life, I will lose everything. Because now I want to bring back my trust to my family. Kumawam nakusenganeni yami. Because I can't be a good father if I'm still living this life. Because this is a fucked up life. You see. Angeke asikho isibonelo engasinika ingane yami.
Since ucela usizo lokuthi ababukeli bethu bakusize mhlawumbe ugcine uye rehab uphume kule nkinga okuyona, siyazi ukuthi abanye abangena kule nkinga yama drugs bahambe be rehab bethole usizo siphinde sibathole back into ema drugsini. Kuba isimo sokuthi amatoho awekho, amatoho awatholakali. Wena mfowethu nje mhlawumbe ngamafushane usuyahamba usuye rehab nakho kusiyabuya umsebenzi nje mhlawumbe ocelayo kubasebenzi mhlawumbe nje uyikhulumele nje side lo msebenzi. Ngiyafisa ukuthi ngithole usizo ngoba angeke ngisho ukuthi ngidinga umsebenzi ngisakulesimo engikusona. So if ngithola usizo ngiya rehab ngibuya, I need something that is gonna keep me busy. Yebo, like job ukuthi ngikhiphe umqondo wami kule yanto leya, cause that's a devil giant. So kuba inkinga ukuthi ungayeka lento ubuye uhlale phansi, kungathi ungaba khona ekhipha busy nanokuthi umsebenzi at all ngiyawudinga ukuthi ngisupport umndeni wami. Njoba ngade ngisho ukuthi umama wami uyambona ukuthi umuntu osekhulile, akuyena umuntu ongathi mhlambe usengaqala usebenza manje usemdala. So imina ekufanele ngabe ngiyasebenza, kumele ngabe ngiyamondla njengokuthi umuntu owangizala emhlabeni wayinethemba lokuthi njengoba ngizala uSiyanda uyongisiza. Yabo, sekufika kulesikhathi asekusona sokuba mdala, wayinethemba lokuthi uSiyanda uyongisiza, uyena oyongondla, uyena oyongakhela umuzi. So manje yonke le nto lo yipressure ekumina leyo. So ngeke ngikwazi ukuthi ngathi ngizothola umsebenzi kulesimo. If ngithola rehab after that ngithola umsebenzi, I'll be happy, I'll be more than happy. Mayisiphumile ngineshow ukuthi ababukeli bethu futhi bazosiza ukuthi bamtholele itoho, akwazi ukuphuma esimeni, abeke isinkwe etafuleni, abuyele abe umuntu, athole isithunzi, sikwazi nokuthola ivoti lakhe njengoba eseshilo nokuthi ngisho ukuvota akayingeni indaba yokuvota. Babukeli bethu sikwaDukuza TV, si TV eyimele, asinabaxhasi, sicela nje usizo nothando noxhaso kosomabhizinisi ngoba siyafisa ukuphumela nangaphandle kweKwaZulu Natal yonke, even iSouth Africa yonke, kodwa ngothando nango support yenu babukeli siyanethemba siyogcina sifikile lapho. Bafowethu siyazi ukuthi konke okuqalwayo akuphethi kahle uma uNkulunkulu engekho, fanele into iqale ngoNkulunkulu iphethe ngoNkulunkulu. Bengicela nje sivale ngomkhuleko omncane ake sigebisa amakhanda. Inkosi Baba mnini mandla wonke, wena somandla umkhulunkulu, siyazi ukuthi ngaphandle kwakho asilutho. Uthumile abantwana bakho, bathumile ukuthi basize abantwana bakho. Akusikho ukwazi nokuhlakanipha kwethu, kodwa amandla osinikeze wona. Sicela Baba uqhubeke njalo usinikeze amandla, usinikeze wona asebenze, abasebenzele nabanye abantu. Siyababona abaningi abasizakalayo, nangu umfowethu uyazibeka phambi kwakho, nangi nomzali wakhe uyazibeka phambi kwakho. Siyazi wena Baba uzwile, awuphoxani, kodwa bathi uyaphuza ukuphendula. Kodwa ngiyazi Baba, masikholwa sizinikela inhliziyo zethu kuwena, uyashesha ukuphendula. Amen.